Oh, son. Ema. Awungithengele amagwinya amathathu kanguphi? Amangaki? Awu 3. Abasendlile thina noma. Ngiyazi ukuthi sendlile. Awami lawo magwinya nginibalile. 3 wonke. Awu, kanti lo zama ukuyiprove. Awukahle nembuzo ebolile. Uyazi? Awuhambe ungithengela amagwinya kangubo man. Ngicela ugqoba. Ubaba uthi mangagwinya. Awu. Kude le ndoda. Hey, kusiyami, samsekene. Baba, kanti kwenze njani? Ngani manje na mama? Yini lengizwayo ngosanda? Oh. Kancane nje mama. Sand, asitshwe emnyaka. Lalela-ke. Ingane yomfana yenzi lento yenzile. Ingane yomfana ayihambi iyohleba emakamereni. Siyezwana? Yebo. Ngakho-ke uma waphinda wenza lento yenzi namhlanje, ngizokubelethisa ibhandi. Siyezwana? Yebo. Okay, sibuyele endlini. Ubethini umama? Baba, udokotela kasho ngokuwena baba ukuthi hlukana ne-fast food. Cha, bengingamthumi fast food mina usanda, bengimthuma ukuthi angithengela amagwinya. Hawu baba, igwinya yona nje i-fast food. Makhuzwayo. Yini fast ngegwinya? Baba, akushiwo lobo fast. Kushiwo ukuthi ukudla okwenza ngokusheshsha. Makhuzwayo. Mase kuthiwa wena wenza igwinya, mina ngenza isalad. Ikona kuphi ungalunga qala? Ha? Musuphefumulela phezulu njengomuntu one-high. Uma kuthiwa wena wenza igwinya mina ngenza isalad, ikuphi ungalunga qala? Isaladi baba. Ngakho-ke yini efast egwinyeni? Angeke ngisalithenga, angeke ngisawathenga. Kodwa ngifuna ukwazi ukuthi yini efast ngegwinya Makhuzwayo? Hayi ayikho baba. Yabo, uqinisile ubaba. Masiphonse aphula negunya laphansi. Aphula ngihamba phambili. Igunya lislowly. Hey, shut up. Shut up, Sanda. Hayi. Kulungile Makhuzwayo. Bebengisacela ukuthi ngithi shwila ngiyobona uMahewu. Angazi noma ngingakwazi ngoba bona noma mhlawumbe nabo bayi fast food. Makhuzwayo hlukanani nokhuluma ingisi engayi understand. Nosithuka ngelila. Hayi. Ma, ngiyona nokutshela ubaba ukuthi lezi zinto zisengami. Ngangikhatha nebhandi. Okay. Yazini, ngizocela ukuthi umlandeli baba wakho umbheke ukuthi akathengi namagwinya, okay? Ni. Iyakhula. Ma, kufanele ngiwamandile imali. Cishe ngashawa namhlanje. Hayi Sanda, hamba. Eish. Mjondolo. Awu molo wedlamini. Awu, sawubona manco. Lento yadlisa indoda le. Awu manco ngebalibona. Izulu. Kodwa wazi ba. Bawufike babathakatha nakhona ezulwini bangena. Awu Dlamini. Awu hey Khumalo mkhaya wami. Nekhanda lithe. Awe, Sanda. Thando. Injani? We are good. Oh, this is Mandisa. Ubehlala lapha ngaphesheya. Ya, kodwa ngihlala lapha phesheya uma sengumuthi ngala. Sengihlala ngala. Mina kuSanda. Ekhaya kune toilet nebathroom.
endlini. Oh, Dlamini. Yep. Mandisa! Bafethu ngisahamba. Ba. So what's happening? Thandu. Wayelokhu khuluma isingisi kanti. Wena nibonzani la? Ngicela uba. Sengidukele. Ya Snitch. Snitch. Ngonya yini manje leyo? Umuntu ompimpayo njengawe Mahewu. Snitch. Ngonya musana ukusibiza ngamagama esingiseni ngawazi. Yakhumbula ukuthi ipoligamy igonye linopholoni. Mahewu. Yeka mina nawe sisazwana usawumngani wami. Kwanedane kwafika uDlamini. Wangishiya Mahewu. uDlamini wasokwatshengisa komngane ongcono kunawe. uDlamini imfiso zami akahambe etshena abantu ziphelele kuthina sobabili. Mahewu, umngane onjani okushayayo? First of all, akavele uDlamini akushaye nje. Ukunikeza ama-warning abe mabili. Number 2, akashayi mina kuphela ushaya wonke umuntu akakhethi. Yabona wena, induku kaDlamini iyona lekubhala amehlo. Boka, uma stende wayengifuna imali inyanga ingakapheli. Wafika uDlamini wamshaya. Wena wawungihlupha. uDlamini wakushaya, wayeka ukungihlupha. Kahle uDlamini usekushayeka kakhe nje wena. Hayi, usungazi ukuthi ukushaya lokho ya. uDlamini uyazumana. Uyabona mangase angiqonde nje kanje. Hey, ngambona isitakaza ibona ngeke lunga. Nazo nangu. Ubalekelana? Hayi, uphethwe yisisu. Hey weDlamini, ngithi weDlamini wena. Hey mina ungangihlanyisi mina Dlamini. Endlini. Hayi angithi endlini. Ya, ngilaleleke. Usuze wakhumula iduku wasala leliqabishi lakho. Hayi ke awumeke ngaphambi kokubulalele. Akungitsheleke. Yini lo buyenza la nyaka? Ngiyaxolisa baba. Ngivele ngikumemeze nje isidlangalaleni. Ngithathe ngamawala. Kungcono ke umuntu belibona iphutha lakhe. Amagwinya bengawona wami. Njengoba ubonile ukuthi asale kumayi. Kodwa baba, ngiyangiqeda ukukhuluma. ngiyaxolisa baba. uMahewu umisiwe emsebenzini. Ngakho ke ngiyaye ngimthengele amagwinya ekseni noma emini ukuze akwazi ukubamba umoya. Ingakho nje ekuphelezela njalo ekuseni. Pho baba ubengangitshela ngani ngoba ubaba usebenzisa imali yethu. Imali yale endlini, eyala endlini. Kodwa nje ubaba ubengacabanga ukuthi angazise. Ukuthi bengithanda lento ukuthi kube yinto ephelela phakathi kwami noMahewu. So ufihlela nami baba? Hey mama, hayi ngoba bengikufihlela ngoba mhlambe kunjani. Ukuthi mama ngiyazi, nawe futhi uyazi. Bengizokutshela le ndaba uxoxela uMangcobo. uMangcobo atshela uMamemela. And then emva kwalokho mase kwazi wonke umuntu la eMjondolo. Awu. Bengeke baba. Makho uzawenzani efonini? Hayi, ngikuFacebook baba. Ihe. uMahewu umisiwe msawu. Ngisasho.
Mama ngisasho makhuzwayo. Angithi uyabona ukuthi indaba. Hey ma, ubaba. Wenzeni baba? Hayi baba undoda kodwa. Ubaba ngalijabulela iti. Oh, ya, ngalijabulela kakhulu. Baba, akumina tshela uma uthi uthenga amagwinya. Sonke selibona leli gwinya. Hayi wena mama. Shuthi leli igwinya leli igwinya elisale ngalenkathi le kade nginikeza umahiwa amagwinya uyabona. Misanda, hambisa nanti igwinya mahewu. Ubaba usa right? Buka sha ukuthi uzithi? Angihlubuli mfazi. Sisi, kahle ngempilo. Yini manje? Akhona manje Ndosi la.